Ngike ngenza i-interview noLwandle Nkulu wakubonga kakhulu. Iziphi izathu ezenza ukuthi athi mayibuka uLwandle Nkulu wathi embona wamthanda umlando uthi wena umuntu wokuqala wesifazane okuba ngaphansi kweNkabi Records. Hello everyone, Hubrace kulahamba kahle. So today sizolalela uBig Zulu echaza ngoLwandle Nkulu ukuthi wakwazi kanjani ukuba i-first lady of iNkabi Records. Waphinde wawuza nangento asehlezi inkosi yami ebeliselwa ngayo indaba yakhe noMduduzi Ncube. So kasingabe sisamosha-ke isikhathi afezane sishone khona uma ukuthi uyaqala ukufika la, make sure ukuthi ushiya usubscribe ukuthi ungawuzuphuthela amavideo abalulekile afana njengalawa ashone khona ngingamosheli isikhathi sakho. Sabona lapha einkundleni zokuxhumana ukuthi engathi uMduduzi seyishiyile iNkabi Records. Kungaba iziphi izathu ezenza mhlawumbe ukuthi uMduduzi akwazi ukuthi ashiye ubaba after mhlawumbe sebebe nobudlelwano obukhulu kangaka, benza ama hit songs eSouth Africa amakhulu kangaka, adlala impact enkulu empilweni yakhe kakhulu, mhlawumbe wavuleleka neminye iminyango. Bekuyiziphi mhlawumbe izathu zokuthi azagcine esethi ufuna ukuthi ehlele ngenzansi mhlawumbe? Ngokukhulu ukuhlonipha bhuti omkhulu, bengicela mhlawumbe ungibuza lo mbuzo loyo ungibuze naye la phambi kwakho. Yes, yabo, because now ukulo ngikhuluma ukwenzakalani yabo nje ngiyofisa ukuthi mhla ubuza kube into ukuthi ukhona naye la yabo. Yezwakala kakhulu. Ngike ngenza i-interview noLwandle Nkulu wakubonga kakhulu. Iziphi izathu ezenza ukuthi athi mayibuka uLwandle Nkulu wathi embona wamthanda umlando uthi wena umuntu wokuqala wesifazane okuba ngaphansi kweNkabi Records? Ngicabanga ukuthi uthando bhuti omkhulu netalente ke lakhe ulwa unetalente elimangazayo, nanokuthi unique uyena, we understand. So eziNkabi Record waye fit a perfect for yona. I mean usebenzile ke ngomdali nangamadlozi ufikile la afisa ukufika khona, uyaphusha abantu bamkhonzile. Kwakona ke lokho mina kungenza ngibe proud, you understand, ngayo yonke imisebenzi esiyenzile ne-team eNkabi Record. Okay everyone, izizwele ukuthi uBig Zulu asayingeni lento yokukhuluma kakhulu ngegama lakhe ke uMduduzi Ncube. Usefuna ukuthi akhulume khona eduze kwakhe ezokwazi ukuthi naye aphendule nalomunye aphendule, kuke kuboniswana, kuke kuxoxa ukuthi kahle kahle konakalaphi. But ke sivala la ivideo namhlanje sibeka unqi. I really hope you enjoyile ivideo namhlanje. If you enjoy, make sure ukuthi smash lo like button, uphinde smash nalo subscribe button, and mina ke I see you in the next video. Bye.